Mzansi Afrika, Ningizimu Afrika enhla nasezantsi. Kuloyo naloyo ukhethe kahle wakhetha uSiyaviva TV1. Igama lami ngingu-MC Phulobas uAndile waKaNgcobo. Angizile ke ukuzonkanta ngizoba mfishane kakhulu. Ngizocela ningixolele neniqala ngqa mhlambe ukuzwa ngikhuluma ngalokhu engizokhuluma ngakho njengamanje. Ngicela ukukhuluma nabantu baseNingizimu Afrika abanenkinga yokuthi ebusuku kunezinto ezibalalayo. Ngikhulume nabantu abanenkinga ukuthi imali ayihlali nabangayitholi sanhlobo, abafuna umsebenzi sebewutholile abanye kodwa kuhlalekile kahle emsebenzini. Impilo yakho nje indavundavu ayiyi phambili. Ngicela ukuthi ngibe itestimony lakho. Abantu abangilandele kusukela kudala bayalazi iqiniso ngo-MC Phulobas ukuthi is the guy from nowhere. Uluyambhemu obehleli lapha eceleni kwa0 mhlambe bengingaphansi even kwa0. I'm not saying I'm a hero right now, but what I'm saying ngisuka kude nempilo futhi ngiyiphusha ngenkani. Lento abathi ushunwe enkani ngingayifakazisa ngami. La esandleni sami kunensipho ebizwa ngokuthi iDettol nayi ngiphethe la, right? Bese kuba nenye insipho naye ngiyithanda kakhulu ebizwa ngokuthi iProtex. Bese kuba nensipho ebizwa ngokuthi uMandela. Yabona ke lana ke ngiyabheja ke la. Bese kuba nensipho ebizwa ngokuthi uMgabe nala futhi ngiyabheja la. Ngicela ungandi kakhulu ngamazwi. Uma lensipho kaMgabe noMandela siyidedela sinikeza umuntu siyirepha kanje suke zimbili phakathi. Noma zireshwe kanje suke zimbili phakathi. Sikunikeza uMgabe noMandela all the time. Asikwazi ukukunikeza uMandela yedwa noma sikwazi ukukunikeza uMgabe yedwa ngoba fanele belikelelane. Nangendlela abakhiwe ngayo, bakhiwe ngomqondo fana ukuthi wena uyosebenza ukuthi, wena uyosebenza ukuthi. La sizothi fanele mawugeza ngomGabe ube ne full force, iphimbo lakho lizwakala mawukhuluma njoba nami ungizwa. Masushilo shilo, umuntu must take a decision. Lokho angisoze ngakufihla because I'm using uMgabe ngigeza ngawo. Ingakho uzolithatha ucingo lami lika 079 0453 446 ulisebenzise ukukhuluma nami. Noma ulithathe ucingo lami lika 0453 446 lele lithi 079 0453 446 ulifune uMandela. Kodwa ngizodlulisa umbiko othi nganiza kwethu ngiyasaba ukuthi ngithi special kodwa amazwi enjabulo, amazwi emfudumalo, amazwi enhlonipho. Niyazi ukuthi uMgabe noMandela utholakala ngo-1000 rand. Kodwa ngizothi kunina nonke eninga afford. Ngifuna ukukhuluma kakhulu nabafowethu laba abasemajele, nawe mzalo nengane esejele. Ake uyizamele uMgabe noMandela. Isona sikhathi lesi sabafowethu nodadewethu abangathatha entweni nalabo bathi thina singalithatha phi 1000 singasebenzi. Isona sikhathi sabo ke lesi. Ngenza umusa ngenxa yokuthi nami kukhona okuhle engingakwazi kwakudalula ke this game. Okungehlele ngase ngikhumbula ukuthi uma ngikwazi ukusizwa umuntu osejele esize mina ngingaphandle, umuntu osejele, angibakhumbula abafowethu abasemajele. Yebo, ukhona umuntu oyiphoyisa ongenalo leli 1000 lokuthenga lensipho, ukhona udokotela, ukhona unurse, abanalo leli 1000 ngoba ziningi izidingo. Futhi imali ayihlali kade aloyo wathakathwa kwenziwa lokho yakwenziwa lokho. Ngizothi ke mina ngoMgabe noMandela ngifuna ukuyibuyisela leyo nhlanhla yakho, impilo yakhe engaphindi ifane. Wena ubungawuthola umshado uthole, wena ohlukunyezwa ejele masugeza ngaloMgabe uthandeke. Futhi uma kade uapply for iappeal ukwazi ukuyithola. Ishe esikoleni uthisha une problem yokuthi wena kumakomiti akhiwayo ufakwa nangengozi, unesidino ongasazi. Thatha nangu uMgabe noMandela izinto zakho ikwazi ukuvuleka. Nganiza kwethu lo Mgabe noMandela awuhlukile nani neProtex nani neDettol. Njoba kuvezelile ngathi nayi Dettol, ngakuvezela futhi ngathi nayi Protex. Insipho ogeza ngazo normally njengoba usuku ugeza nganazi insipho.
nalezi ke ugeza ngazo normal. But what is the different kule nsipho engiyiphethe la nengizidlayo ngayo nengiyiqhenyayo ngayo ngithi ingakwazi ukufika ikusize ekhaya ikwenzela umehluko insipho kaMgabe noMandela. Nanku kumehluko. Le nsipho mayididiyelwa namhlanje ngizokhipha imfihlo. Kune powerful oil efakwa kuyo. Bese kuba nendawo esihlalisa kuyo isikhathi esithile. Okuye kungiphoqelele ukuthi mangizile umakoti ngihlale ngokuzithoba ukuze ngikwazi ukuhamba kuyolandela abantu. Ingakho bengihlale ngifeyile ukuthi mawukhokhe namhlanje uposelwe namhlanje uthola ukuthi kuyadelaya. Kunanabantu namanje abasakhala ama-order abangakawatholi kodwa sizama ngakho konke okusemandleni. Ongakuba sesithathe igxathi lokuthi njoba siyishibhisile lensipho sikutshena kuse early nje ukuthi uzoyithola after 2 days. Fanele kube clear lokho. Mawukhokhe namhlanje lolu usuku okhokhe ngalo libala uthi 1 bese kube yilolo lesibili ngolesithathu insipho yakho fanele ibe kuwena noma insipho yakho fanele ibe sendleleni. Okusho ukuthi njengamanje ungangishayela ku 079 0453 446 nasi special sika Mgabe noMandela ngo 250 kuphela. For those people who said asi-afford asithathe entweni, asi-afford asithathi entweni. Uma ufuna ke uMgabe noVaselina noMandela kokuthathu ngizobe sengikunikeza kona ke ngo 500 rand. Kodwa kulabo abathi abathathe entweni abathi thina sinalutho sifuna nje into ezoqalisa ivula izinto. Nganza ukuthi yabo isikhathi nje manje even though I'm not sure but ngiyazi ukuthi kula ko 4 o'clock ekseni tatha kusa. Some of other people they are saying umuntu mayethenga imoto noma ethenga isicaphe esihle noma khumuzi wakhe noma ondla abazali bakhe ngendlela ethenga igrocery right thwa usathwala ubani it's because we understand ukuthi asithi sisebenzisa izinto ezisilekelelayo kodwa on other side you have to be a hard worker. Isikhathi sokulala sikho lala ngalesi sikhathi abanye abantu bona bethi bayozama bese uyinike esakhe isikhathi la uzokhonya khona futhi usebenze ngokukhululeka nje. Uyabona nje mina izolo bengiphumule ngilele nje whole day but right now ngibonile ukuthi uqhubeka ngilala uganga nje. Angivuke ngisebenze ngitshena abantu ngento uNkulunkulu angiphe yona wangisondezela amadoda anomqondo ophusile nangenamona angakhela lolu hlobo lento engikhuluma ngayo insipho kaMgabe noMandela. Lamagama ke makhulu futhi amagama ahloniphekileyo. Kanti imisebenzi yalensipho mikhulu futhi ingehloniphekileyo. Ngicela ubuze emsebenzini osebenzisa kuona ukuthi wesosha awukaze niwezwa ngomGabe noMandela amasosha geza ngomGabe noMandela. Wayike ngiveze namhlanje iProtex ne Dettol ngase ngiveza umGabe noMandela. Isizathu nasi umGabe noMandela nganiza kwethu senizokwazi uma ngikwazi ukulekelela kahle ngakho ngijabula ngisizwe yenye insizwe osomabhizinisi isejele ingene kanjani ejele ithi angolichaza nje udaba layo kancane kodwa noma ngingasavezanga ukuthi ubani yenzela ukuthi noloyo oficana nesimo esifana nalesi asize azithibe. Uthi mina nguNomathavel noma ngusomabhizinisi nginendawo ezahlukene nginanamakhemesi nginanezinto eziningi enginazo mapholoba but ngiyithole ngene ejele ngephutha. Iphutha liyafakana ejele kuthiwa wenza ukuthi ngokungenhloso ngephutha engalenzayo and ngiyaphuma esikhathini esingengakanani ngoba ngihlaliswe la only 6 months. Uhlaliswe izinyanga ezo 6 months. Icala lakhe icala ke elifile nganiza kwethu kodwa limbi ngoba usukuhlasela umbuso. Wasakaza iphoyisa nje umfowethu ngempama. Ubeke sethengelwa abantu bakubo umGabe noMandela. UMgabe noMandela wamenzela isimanga. Wafezekisa into ethile ngengikwazi ukuyidalula. Wasethi mfana kithi ngifuna ukukusiza. Ngiyazi ukuthi uzwana nokuthi insipho yakho kaMgabe noMandela uyisecure
kodwa ngifuna ukukusiza right now. Kunendlela entsha ezokwenza ukuthi ukwazi ukusizakala. Kodwa ngifuna ukuthi uyiteste uyibone le ndlela. Wasenginikeza ke yona eyokuthi nje insipho ingathatha isikhathi eside ukufika kubantu, futhi abantu insipho beyithole naseyindaweni ezithile ezithembekile. Sikulolo hlelo ke njengamanje lokuthi insipho nikwazi ukuyithola ko Cape Town, nikwazi ukuyithola ko Mpumalanga, ko North West, ko Free State, nikwazi ukuyithola zonke le indawo. Still kodwa uyi-order kimi bese uyatshelwa nje kuphela ukuthi eyakho uzoyifica kuyiphi indawo noma uzoyifica kuNozibani. Sinalolo hlelo ke olusha esizolenza kodwa kwamanje phuthuma wena uthathe nasi special sensipho uMgabe noMandela ngo250 kuphela. Only 250 rand. Uthatha uMgabe noMandela. Impilo yakho ayisobuye ifane. 079 0453 446 079 0453 446. Fisa ukubingelela iqhawe lami lapha yami. Ngiyakubingelela kakhulu inkunzi yami, ngiyakubingelela Mhlonishwa, ngiyakubingelela baba, ngiyakubingelela. Ngiyazi ukuthi sisazoqopha umlando omkhulu mina nawe, ngifuna ukuyiphahluka zonke indaba zethu, kodwa ngiyakubingelela kakhulu lapho eCanada. Suka madoda. Hey, watch the space, watch the space, watch the space. Angifuna ukusho okuningi. Angigqibeke ngalokhu. Uma umuntu ohlakaniphile uzoyizwisisa inkulumo yami. Njoba ngenza le video bekokugcina ningibona nehluthu nentshebe. Kuyoze kuphinde kumile futhi. Sengiyogunda ke. Ngabathiphisa abantu. Ngathi abanye abantu banezindlela eziningi abakholelwa kuzo. Abanye baya faster kuze kwenzeke izinto abazifunayo. Mina njalo ke mangithandaza ngiyigcinele inwele nje wena owabona iNazaretha. Ngiyigcine ize yenzeke leyo nto. Uma siyenzekile ke nibona ngami ke sengihappy ke ngikhuluma ke wawungcineni kwakhona lapha ku social media ngikhuluma nje ngento ethinta mina. Ingoba bengisemkhulekweni. Ngeke ngithi kuningi ongehlele kodwa ongehlele konke ebengikade ngikukhulekela. Ngigeza ngawo lo Mgabe noMandela. Ngeke uyisola akuyona imfihlo ukugeza ngoMgabe noMandela. Isha amakhosi ageza ngawo njengoba ngithi amaphoyisa odokotela onesi bageza ngayo, amasosha ageza ngayo. Into engafihliwe le. Ngama amazwi mawuhlulela ulokhu unyipha usalele emumva ungafuni ukuthatha uMgabe noMandela okwakho ziyakushiya ezencemeni. Imbila yaswela umsila ngokulayezela. Akukho kokuhlula ukuthi into uyizama uyibona ikwenzela imanga. Bayafakaza abantu basho kuningi. Nawe sengangena usho kwakho kuhle okwenzela uMgabe noMandela. Enye into sesiyakwazi ukuthi uthi mina ngiyayisaba enye into, ngiyayisaba nje enye into. I wish ukuthi uMgabe noMandela ngigeze ngawo, but I have a problem yokuthi umzimba wami wamukela iProtex kuphela. You just buy a Protex usiposele yona, siyithatha soyigcina eThempelini, siyenza imigilingwane yethu ibukeke njengoMgabe ibingemgabe, ibiyiProtex bese uyahamba ugeza ngayo. Ama announcement njalo lawa ebengifuna ukuwadlulisa or iDettol yakho. Only these two soap engizokwazi ukuyisebenzisa if ukuthi uthi wena ngeke ukwazi ukuthatha insipho ebukeka ngalolu hlobo. Kodwa ke umakoya lo nganza kwethu endokumnandi ishune allergy noma unani la hayi awuphazamiseki la. Intombi ke ziyalenga njengoyibutheke nje. Amajita kuhlupha ibhade kushela. Uyathandeka. Emsebenzini ubasi uyakubona ukuthi uyayideserve lento ekuthiwa uchatha, uthi ukunyuselwa phela ngala kuthiwa phohlo nje imadlana. Hambani ke bafowethu nihambisa ama-CV nigeze ngayo uMgabe noMandela. Hambani niyofesa lapha ey'nkontrakeni nigeze ngayo uMgabe noMandela. Sebenzisa inamba yami ku 0790453446. Before ngiphume ngifuna ukushiya naso isifundo. Isisu esihle esibonwa yilanga. Ingqondo enhle ecabangayo. Ebhanoyini uthi umthetho manje usizo omunye umuntu zisize wena.
uze nangelilodwa ilanga ungambabazi umthakathi mushaye. Umthakathi nje awumbabazi uyamshaya. Zimbili indlela zokumshaya. Ukuthi ubiza abanye abazokushayela yena, nokuthi umzibe eme kanjalo kuze kuphuma ilanga ekseni abonwe yizwe. Angidlule kulesi sigaba. Inkosi ngabantu ngesizwe sayo. Isizwe ngenkosi. Izwe lingenamongameli liyadunguzela. Izinto nje ngizozisho kunina lezi. Ngamanye amazwi hlahlama, hluza, zithathele wena isinqumo. Akekho umuntu ozolimala lapha yabese ubhlungu buziwa wena la. Wena ozolimala bese ubhlungu besicathulo buziwa nguwe. Awukwazi ukugqoka izicathulo ezimpintshayo bese ucabanga ukuthi izoshisa omunye umuntu, izoshisa wena. Ngani zakwethu uyazazi ukuthi ngathi ushawe ngesichitho, ngathi unesidina, ufuna ukusuleka nje ube yiships, ube muhle. Thatha uMgabe noMandela. Ngeke uyisole. Uzoba muhle nje ukubona mina. Liyeke ikhanda uthi alikanyiwe and so forth, but ngibuke nje. Ungibuke kahle. To all those abathabathatha entweni kubukhunisha ukuhlanganisa. Ngithe ngisuka kwi1000 ngiya ku250 ngenza into engingakaze ngayenza. Ngesizathu sokuthi ngifuna ukulekelela nina. Okungigqugquzelile kunento enhle engiyenzelwe umuntu engazi ukuthi akasebenzi mayisejele uhleli ngiye ukuthi usomabhizinisi, but ngithatha i-image abanye babafowethu nodadewethu abagcinwe ngaphakathi abangakwazi ukuzisebenzela ukuze bekwazi ukuthenga uMgabe noMandela nemndeni yabo ayithathe entweni. Ngathi angilekelele lo yagogo nengane yakhe esejele efisa ukugeza ngoMgabe noMandela ukuthi at least ngo250 mabe ngawuthola kushintshe neatmosphere, kushintshe isimo nje around la uphila khona. Lento ukuthi kuhlale kugqilazwa wena, kuthiwa shova ibhasekile noma kuthiwa enzani konke lokhu nami engingakwazi. Uthandeke nje. Kube nesibani nje esikhanya, kube ngathi khona into ekuseklishile engungile njengezingilosi ngoba ugeza ngoMgabe noMandela. Nase businessini yebo wena ogembula ungayisebenzisa lensipho. Ikulekelela nje into ene1, ungagqilazwa izinto zalapha ya lokho odliwa imali. Okwesibili, ayimenze phela lensipho yami umuntu ohlele endaweni umshini ohlelela ukuthi ngesikhathi sokuthi uzoyidedela imali ayisukele kuhlale wena imali idedeleke kuwe. Le jackpot ebisizokhala ayimenza aphisa ukuchama hambe wena uhlale uphathe imali. 079 0453 446 079 0453 446. Elami igama ngingu MC Pholobaso Andile wakangcobo. Ngihleli nje la ngaso lesi sikhathi kubheke ku5 manje mangenza iphutha noma u4:30 ekseni ntathakusa. Bukela le video ke ngesikhathi ozoyibukela ngaso wazi ukuthi uMapholoba uyakuthanda futhi uyakuhlonipha. Ezami ingane zidla nina. Ezami ingane ejabula ngoba nina nithenga insipho yami. Ezami ingane zithi baba kumina ohloniphekile ngoba nina nilekelela mina ngokuthatha insipho. Nami ke ngifisa ukuthi lensipho izingadlali ngamathongeni, ingadlali ngeengilosi zenu, ingadlali futhi ngempilo zenu, kodwa niqhubeze nidlodlobalise niye phambili. Akukho engiyokubonga ngaphandle kokuthi ngithi ngikukhaphethe mina nina nezinyawo ezingifanele ukusulela nanoma ngabe yini kimi ngoba ngimkhulu nje kungenxa yenu. Mabandla kaMjukane kaNdaba. Inkosi nibusise.